Sanibonani kunjani? Sengibuyile ke South Africa ngane ka mama. Ngishilo ngathi ngilenda airport ngathi ke na kune video engizoyenza. It's not about politics. Epolitiki ngiresignile. Sizingane zika mama. Angisekho nje epolitiki. Ngiresignile epolitikini. Abafuna regala yomkhonto bazoyithola. Kunento engikhiphile epolitikini. Ngibonile ukuthi ke na ngathi ngilanisa ngokukhuluma okungayindawo. Uyabona ake ngihlale kulapheni. Ngihlale lapha bafowethu. Into engize ngayo la is very serious. Bafowethu la kwenzekile kwahamba umfowethu siqiniseko. Okay, sekuhamba umfowethu siqiniseko kwasikuthiwa kuvula ama donation la on TikTok abantu abafisa ukucontribute ba contribute ngendlela ba contribute ngayo. Kusho ukuthi ke bafowethu bengekho kuleyo nto but I was willing to contribute vele nga contributor ngemali engaphekwa 5,000 abanye beni bawufakazi. Okay, angikho ke lapho futhi nginankinga nakho lokho. Kube nosisi ongifonelayo. Athi ngizomkhumbula usisi lo weMakoti style. Athi mkhulu ngicela ukuthi nami ngifake isandla kulento kwasiqiniseko. Lase lithi lami no. Into enikasiqiniseko angikho kuyona eqoqeni imali. But bakhona abantu engixhumanayo nabo okuyibona engazi baqoqa imali. Bekuno life izole kwaButuscover ngibonile kuthiwa ke na akufakwe imali kwazi ukuthi ke na kulekelelwe emndenini kaButusqiniseko. Ngempela ngikhulume noScover. uScover athi no Zikode ngoba lo muntu ofonele wena ngicela ukuthi ke na sibe sibambisana nawe ekuthini ke na siqoqe imali. Umuntu engibambisane naye bakhona la kuma relation but nabanye abangawona ama relation. Umuntu engaxhumanisa naye uButhabanga lo bekuyena obehlala nosiqiniseko. Ufuna ngizwe kahle. The reason why ngenza le video is because of what I want to clear my name because ngiyazi ukuthi ke na ziningi inkulumo njengamanje esazolandela njengamanje. Ngiyazi ukuthi ke na njengoba ngenza le video bakhona abazothi sex Zikode bakhona abazothi positive ngoZikode. Okay bafowethu into eyenzakalayo ngifonela usisi nangu lo sisi lo weMakoti style ngiyamkhumula lo wa donate ngeCross. Imina futhi owenza leyo video leyo iCross ayingena ihamba iya kuButusqiniseko. Okay ngizokhumbula futhi uButuscover. Okay usisi wafuna iaccount yaphuma iaccount lase lathi elathi lami igama kuButuscover. Scover ngiyacela webhuti ukuthi kungabi khona imali ezophuma kumina ngise kulosisi noma ngathi losisi hayi sengifaka imali eningi lapha no ibhekene eqala imali ukuthi ngempela imali ikhona because ama scammers maningi ama scammers la eGoli dala safike eGoli siyawazi ama scammers avela as if abantu abazosiza kanti bazoqola abantu okubuhlungu ke kuthiwa usisi uze nami. You understand the thing? Yongiphatha kabuhlungu lokho mangabe sekunabantu asebeqolekile okanye sekuqoleka imali i-contribution to hayi lo muntu wafika noZikode ngiyomthatha phi mina. You understand? Ngathi no usisi ningamnikezi attention until azafake imali niyibone ukuthi ke na imali ikhona. Yena kuBututhabanga ngithi Bututhabanga uthe usisi uzothenga iGross aphinde futhi afake na kwi account. Ngizomkhombisa nje ama conversation noBututhabanga lapho engikhuluma naye khona ngimtshela ukuthi no usisi la uzomnikeza khona attention mnikeza attention egameni lokuthi useyifakile imali uyayibona okanye nansi iGross uyayibona. You understand? Because iclaim iningi nizoyizwa ama voice note ivideo yami yokugcina le ngikhuluma ngalolu daba okunye ngizoxoxa naye mina eceleni. Why ngikhuluma kanje
ngithi ke na kunabantu abazothatha iside lami kunomuntu abantu abazothatha iside lo muntu mina ngokumbuka kwami engimbuka njengesigebengu niyangizwa njengomuntu osebenzisa ukuhlupheka kwabantu akusebenzisele yena ukuthi kena akwazi ukuthi kena aphumelele ngendlela aphumelela ngayo ngizwile kuthiwa nalapha kubhuta umgibe ucontributile kuthiwa kena ubhuta umanikiniki angazi ukuthi befuna kanjani kwafaka u4000 ngikhuluma mina ngodaba lami ke lo ngikhuluma nosisi engwarecordile ama conversation ami naye ngicabanga ukuthi enza 12 minutes kuzoba no part 1 no part 2 wonke ama conversation ami naye I do record it you understand okay ngiye mina lapha mangabe igross sethengile ngithi no ake ngimbone lo muntu esifazana ngiye khona mina lapha ahlala khona it's very safe indawo ahlala kuyona iflat eline bomb gate you understand uyavula lapha ama security before ungena eflatini you understand yes ukumthemba mina benganakho ukumthemba until ngize ngiqale ngibone igross how ngempela lo muntu kanti igross uyithengile and ngiyabona ukuthi iningi you understand leya gross ngicabanga ukuthi iyabamba o10000 kanje bese ngithi mina ngizomfonela uBuduskov ngifone video call hey Buduskov hey bengayithembi lento nakho ngempela usisi uyithengile igross how ajabule naye uBuduskov you understand bese ngitshela ukuthi hayi uthengisa nama fridge uthengisa ama fridge ama washing machine zonke lezo zinto ngithi wow kwaze kwakuhle lokho ngithi no ne business lakho sizol advertise ukuze abantu bekwazi because amandla omuntu mina ngiwazi mangabe wenze kahle ngizobuyela ebantwini ngisho ngithi wenze kahle you understand bese nami ngithi no nami yazi ngifuna ifridge ngaye ngathi nginikeza ugogo lapha imali ngithi gogo nansi imali wathi ugogo ayi le mali sengiyo deposit ifridge ngathi no gogo ifridge awuna fridge wathi no ifridge nami seliyahlupha ngase ngithi mina no ngizokuthengela mina ifridge leyo mali yidle nje eyakho you understand sengithola nansi intuba i-double door ye-fridge angikhombisa yona eyithumbini enelokhunzana eneyibuko hawu ngathi mina no imalini wathi ngi-9000 ngathi mina cha ngizoyifuna le fridge wangikhombisa ne-TV enkulu yabona elapha kwakhe ngamfica njalo enomunye ubhuti khona ubhuti lo wayidrive i-van you understand zange ngifica yedwa ngifica enobhuti odrive i-van ngiyezwa nje njengamanje mangabe sengikhuluma ukuthi mina ngafaka u16000 again into zami till today azikazi zifike kahle wangiqola usisi uyabaleka from ngizothini from ngosuku isiqiniseko alokhu ngizangayo ayehla ngayo ke isiqiniseko ngamnikeza u6000 cash ngase ngimfakela u950 owathi we-custom yabona we-custom you understand lenye ke bengilo ngimfakela nje yabona ngo4000 2000 lapha kwi-account yakhe you understand ngizathu sokuthi ke nami vele sengithembile ukuthi ke cha umuntu esifazane uyasiza ngibhlungu ke mina ngani ngoba mangabe ezokwazi ukuskema mina kusho ukuthi bangakho abantu azoba skema abantu abambone ngami ngoba uyabaleka manje and le ndawo ahlala kuyona ngeke uzungene kuyona ngaphandle ukuthi umshaye ngomuthi ngoba vele ungithumile mina angizile kunina ukuzofuna imali mina angizile kunina uzothi ngitshelena nginikeza imali ami no yami uzoyiletha mina nginyanga phela yabona nginyanga nje lapho phela ngizoclearisha igama lami ngibhlungu ngani ngoba njengamanje warecall isikhathi siyangishaya ngizokwenza u-part 2 from now abanga ukuthi uzoba no-part 2 u-part 3 kuzobe ama-voice note amnayo conversation yenza 12 minutes u-part 4 bese still saqhuma ama-voice note amnayo ngoba usebala indaba zokuthi kena ngamshela you understand abantu besifazane ke banjalo noma ngabe kuthiwa ngamshela umuntu osifazane uyashelwa vele you understand but mina naye ngicabanga ukuthi safika lapho you understand but ngisazofaka nje okuningi cabanga ukuthi kuyoze kube no-part 5 njengamanje isikhathi sengishayile uyeza u-part 2 nizwe nje le nkulumo yami ngithembisile ke zingane zingamama ukuthi ke kuseza u-part 2 walenda u-part 3
uzoba i-conversation yami naye no part 4 kuzoba ku-conversation yami. Part 5 ngicathi kuba voice note lapho engangixolisa khona uBrutus Cover noBruthabani ukuthi hey basobhani kusegoli la. You understand? Kusegoli la umuntu uyeza ngenhloso yokuzosiza kanti uthi lala laza ngizakwengola. Ngimzwile ke futhi ukuthi ke nasekunabantu asebagroma manje abathembisa ama-iPhone, abanye bathembisa imisebenzi, abanye bathembisa zonke lezi zinto lezi. You understand? Ukuthi uzikode wathi nethi. You understand? Nginilindele ke madoda nize ningalenzi kodwa iphutha ningithuke, ningalenzi iphutha ningithuke. Ngiyanidonsa ngendlebe lapho. Ningalenzi iphutha ningithuke. Bafowethu udadewethu ubese ngitshela nanokuthi bese ngithreatenisha nanokuthi unamatekisi. Inkinga wazi ukuthi udela nobani, awungazi background yami azange uyinandele. Itekisi ngikhulele kulona, ngiseteksini ngikhuluma futhi itekisi ngiyofela kulona. Labantu laba ongisabisa nawo ngabo ngitshela ngabo abafowethu labo, they know me. Wobabuza ukuthi who is this? You understand? Yekelani ukuthi ke nama ngabe nisidelela nisixhaphaza bese nisabisa ngamatekisi. Thina ukuthi okwethu sikhuluma la. I-street asisikhuluma la. Anokuthi singobani. Sivela nje ngalokhu nyanga lokho la. You understand? Ngiphumeke lapho vela ngikho kuyona ngingazi ngikhulume ngamatekisi. Uyabona? Bafowethu uphathu wami udadewethu angisho ukuthi ngimdlela umoya. Engathengisa yena ibhizinisi enganalo but elezitsha. Hayi lama appliances, hayi ama fridge, hayi amaketela, hayi ama washing machine, hayi ama iPhone. Ngani ngoba ubakhohlisa abanye nje bengifonela useyathi imali zabo. Abanye nje bese uyifuna i-iPhone lapho athi mayithi ukuthi i-iPhone iyayithanda time mina ngakutholela i-iPhone ngo-12,000 abanye ngo-9,000 abanye ngo-8,000 but khuluma nge-iPhone eyodwa lapho shuthi uyabheka ukuthi ke na utsetse kanjani mhlawumbe imali unayo kangakanani. We understand? Ayifuni i-iPhone lapho ngifakela imali bebatshela amanga ukuthi izoluya eChina. Tema isuka lapho mayisebuza ukuthi ukanti ahamba ugcina uhambanga neChina uthi haya iholiday ama-flights awahambi ngama-holiday. Yeyi wedadewethu dala thina sagibela ama-flight. I-flight iyahamba kuyiholiday, iyahamba kuyi-Sunday. I-flight usuyibhukhile akuthiwe iyanqamuka manje ngoba sekuyiholiday. You understand? Ungakhohlisa abantu. You understand? Babuyisela imali zabo noma banikeza ama-iPhone mangabe unawo, noma banikeza ama-appliances mangabe unawo. We understand? Lezi zinto lo sisi ayiclaimayo first of all. I found out with her, I found out ngebackground yakhe. Mina ke ngoba ngihlanipheka kakhulu ngilandelile ngawe. Bangitshelile abantu ngawe. Abanye bebengifonela while I was in Tanzania. Mhlawumbe ngifonela bayi2. Bethi lapho phela mina ngeze ngaqala khona kuwena ngathi deliver into zami phela mfana kithi. Bese ngizwe inkulumo zalabantu. Athi nansi lento engangiyisense ukuthi lo muntu esifazana akazile kahle. Bathi labantu zikode lo muntu elimfaka lapha ku social media egamani lenu uzolibulala egamani lenu lo muntu. Lo muntu angazi washaya kuphi, angazi ibhanoyi njani. Omunye wathi ke uzobafaka emsebenzini. Nami ke lento yomsebenzi uyenzile. Uthe une connection emaphoyiseni abekho nomuntu engangifuna umfaka emsebenzini, omunye uzomfaka eDandi, omunye amfake angazi kuphi. Ngacabangela abantwana bakithi kunabantwana ababili engibacabangile bakithi. Ngathi no man engangifana abafana bakithi vele bakawushaya u35. You understand? Okay, wathi no kufuneka o5,000 ubabili and uyijahile imali yakhona. Uphila ngamashansi usisi lo. Uphila ngamashansi. Ngifuna unitshela manje. Nizobona ukuthi uphila ngamashansi, nizobona ngama conversation ami naye from phezulu yofika phansi. Ngathi enze 12 minutes. Uphila ngamashansi usisi ufike athatha imali kulo ahambo ifaka lo, athatha imali kulo ahambo unikela lapho. You understand? Wayithe futhi uzobhaka amakhekhe, azange wakubone futhi amakhekhe nakhona lapho.
wayethe uzofaka imali kwi-account azange azayifake leyo mali kuleyo account leyo. We understand? Ngiclearisha igama lami, angizange la kuzomthuma ukuthi-ke na ngizilandeleni imali yami. No, ngiyinyanga mina imali yami ngizozilandela, imali yami ngizoyithola nje, ngihloniphe kakhulu mina, imali yami ngizoyithola nini nanini. Ngiyazi ukuthi abaningi mhlawumbe beselindele ukuthi-ke na mangabe ngithi ngizokwenza ividiyo beselindele ukuthi-ke na ngizokhuluma ngepolitiki. Angidlali mangabe ngithi ipolitiki ngiziresignile kuyona, ukuthi mina iy'ndaba zami ayikhulunywa mhlaba wonke ukuthi hayi uzikode-ke i-organizer yase-Gauteng siresignile. Mina abantu abangiqhathe noButi Floyd, abantu asebenza nabo le phezulu, uyabona, bezongikhandela isitha esingenasidingo. Phakathi kwami noFloyd sesiyizitha ezingenasidingo ngenxa yabantu asebenza nabo laphaya, abathi uFloyd usenze ukuthi and asikwazi nalokho. Ngenza ukuthi-ke nabayazi ukuthi Mkhonto siyawuthanda, vele sizoya phambili, sizokhuluma phambili ngoba bayazi ukuthi siyakwazi ukukhuluma. We understand? But ngiyaxolisa mina Buti Floyd engikhulumile kuwena nanokuthi lama video lawa ngizowadelete. Izitha engenasidingo angiyifuni mina, izitha engakhokheli angiyifuni mina, ziyangicika, ziyanginyanyisa. We understand? Ngiphinde futhi ngihlalela ukuthi-ke na bafowethu, umuntu ozoshayela usisi egameni lokuthi wambona enikela emngcwabeni kaSiqiniseko, wabona enikela ubani manikiniki egameni likaMgibe. We understand? Ningangifaki mina ngoba naye uMgibe ngimtshelile, uMgibe ngixoxe naye bengehle eflightini, uyabona, ngamtshela futhi wesisi mina angumncane manje ukuthi letha imali yami, uzoyiletha wena mawuthanda, uyabona. Sikuncenge kakhulu kuyimina, uSikhova, uButhabani emini, uyabona. Wahamba wayokhuluma abantu ukuthi bazonda uSikhova as if thina sikhuluma kabi ngawo, bathuka uSikhova kabantu manje left right and center, uyabona. Ngiyaxolisa nje ukubiza igama lakho futhi uSikhova, mina igama lakho wena lingene ngento eyi-1 ukuthi ngathi mina ngakutshela Sikhova ngathi umuntu egoli bombheka, umuntu must ukuthi uyisiqemo kodwa egameni lokusiza, uyabona. Dadewethu khula, mina ngizizwile sikhululeke ngasabi, bathi khula. Ngiyazi ukuthi leya ndawo ohlala kuyona la flat ohlala kulona, yes, it's very safe, akungeneki kalula, uyabona. Abantu uzobashaya imali zabo vela ngeke bakwazi ukungena lapha ya uhlala khona, uyabona. Mina ngiyazi ukuthi-ke na usuzokhuluma abantu manje athi umuntu hayi usikode iqola. Mina abantu bayangazi mina ukuthi angilona iqola, mina bayazi ukuthi-ke na ngiyabasiza ngokweqiniso. Umuntu bangasizakalanga ngimkhomba indlela ukuthi uyazi lapho wangithola khona kwaZikode, uyabona. Laba sebezovela kusho ukuthi labo bantu akubona amaklayenti akaZikode lawo, nikulindele nje lokho zingane zikamama, akuwona amaklayenti akaZikode. Ngiyazi ukuthi-ke na bazovela, sebagrumile ngizwile kuthiwa-ke na kule group angene kuyona ina 2000 people. Bhixa nje igama lami, khuluma indaba zomashelana khona lapho, ungibhedela, uyisilima, uyisiphuphu, inyona le. Ungazongitshela mina ngendaba zomashelana, uyabona. Kuma-conversation ami nawe ngithi ngiziwaveza, uyabona. Futhi kwakhona kuthiwa washelwa, kanti wena kanti yini uNkulunkulu yini wena kuthiwa ushelwa wena. Sibhedele wena. Mfowethu ayiphephisa mani, network yami iyahlupha, ngila egangeni. Ebengikucela mina Lusisi njengoba ngifonela ngalolu hlobo, iy'kemu iningi la ngaphandle, ziningi kakhulu iy'kemu engakuskema nje ngendlela onganakile wena ucabanga ukuthi uyasiza kanti useyaskema. Angisho ukuthi uyi-scam, but sesho ukuthi-ke na let us be aware. Sizomthemba thina mangabe igrosa seyifikile la, akungabi khona imali okuthiwa ibuyela kuyena. Angazi ukuthi noma uyangiqonda yini, ngani ngoba noSikhova ngimtshelile ngathi njengoba simthumelela ama-account noSisi efike ngami, akangathi hayi sengifake imali enkulu lapho, ngampela uyayibona imessage athi ngicela ukuthi-ke na ungibuyisele ngaka, ngingamele ngifake leyo mali ngoba mangikhuluma amaqiniso nje angimazi, uyabona.
uzongazisa mama ngabe seyocontribute-ile ngendlela ozocontribute ngayo. Siyabonga kakhulu Bakwani. Yebo bakhona ongabahambi. Okay. Thumela inombolo yakho. Unjani mkhulu? Bakhona abadla eGoli bengingabheka then sibahambisele ne-voucher. Ya ngizofaka la e-accountini but kaloku mina ngingumama. I'm the founder and the CEO of Makoti Style. So angeke kwanele njengomama ngivele ngifake nje kuphela. At least bengingabheka and then sithenge igrocery sihambe. Zikoda ke njengamanje into engizoyenza ngizosendela inamba ezikaThabang Khumalo lo behlala nosiqiniseko ngoba uyena uthintana nomndeni okay kuzokwazeke ngendaba zegrosari ukuthi kanjani ngoba ngicabanga ukuthi vele yona vele igrosari siyayidinga yabo kodwa kahle kahle into esiyidinga kakhulu i-transport ngoba baningi abantu vele abafisayo ukuya lapha kumvelase ngoba nala baningi abaculi lokho bengithinta vele bathi bazoya nomfokalanga okunye la mfowethu bengicela inkampani le kaSisi iMakoti Styling le ningayidlela amandla ngendlela econtribute ngayo nikuveze futhi nisho ukuthi hayi sibonge futhi nalapha kuMakoti Styling uyabona sicontribute kanje uyabona ngicela ukuthi uthumelele inombolo zikaThabang. Khulileka lokho Zikoda into engizoyenza nje kahle ngicabanga ukuthi ebusuku ngizongena nje live uma ngingangenanga mhlawumbe namhlanje ekuseni ngizongena na kodwa nje Sunday kusasa nje ngizoba nje on kuyo yonke indawo zobe ngikhona ngizokwenza konke lokho abantu abasizayo lokho ngibabhala nje phansi vele sizofika isikhathi sibaveze nabo bepromote vele nabo umsebenzi wabo injalo. Wow manje nasebenza sisiphindile hawu shem siyabonga umushumeleli uThabang. Hawu shem hawu nisebenzile uyazi ukuthi umndeni uzisakala kakhulu shem. Hawu Nkosi yami Nkosi nibusise. Hawu Jehova nandisele Nkosi yami siyabonga kakhulu. Wow igross engaka le gross ihamba ngani ke ebe sikhuluma noSikhova lento ukuthi ayibona sisi usebenza bo Nkosi yami Jehova asebenza inkampani Jehova yeyi izohamba ngani gross engaka yabo sikunjani angazi benombono la ukuthi kanjani kusasa sibonane before lezi zinto zihambe ngani ngoba bangitshela ukuthi kena ise-Wanaras bangifike Wanaras amatekisi amaphumula awatholakali but ngicabanga ukuthi kusasa bengicela sibonane ngiyabonga. Hayi imoto yami angithi ibingekho khona lapha ibiye khona. So ngathi hayi abadlule lapha abadlule kwamaphumulo imoto. Hayi imoto yami angithi ibingekho khona lapha ibiye khona. So ngathi hayi abadlule lapha abadlule kwamaphumulo imoto yami. Imoto yami le angithi ibingekho iye le eRichmond izobuya ibheke eMnambithi uyakhumbula umfana lo ngithi ushonile waserenk. So ubhuti wakhe bebecelile ukuthi balekelele. Angizosithatha khulile uzoyithatha zethu angikuzwa azimawufona uphethwe nayisisu sibuhlungu. Isesendleleni besilahlekile iGPS sesendleleni.